Next Africa. Yebo, kuphelile ngamanje, akuphelile. Awu. Social media kuthiwa waqamba manga ubonakalile evidweni la udonsa i-mic kumthandeni. Mhlambe ingwasichazela kafushane kuze kufike lesigameko la usuka. Mhlambe angiqale leso sikhathi uyothi uyalungisa mhlambe kancela abantu sobanyathela amakhona. Akunani ngaba umthandeni. Umthandeni ukhuliswa yini? Fikele kimi uSibonda waseManzongo. Ufikela kimi usigiya ngengoma yakhe yokuqala. Uyafana negane kimi. Ngimthandile fika, ngamthanda kwaze kwamanje. Angazi ngixabana naye. Uthe noma ehlangene nenye ingoma emagezi yangapha. Bengithuka, angazi ngamzonda umthandeni. Bengifonelana naye noma sihlangane emcimbini siyakhuluma naye. Ngoba abantu bethi ngiyamzonda nje kade ngamnyanya. Into engekho leyo. Umthandeni akawuhloniphi umsebenzi osuke unikiwe. Njengoba la umthandeni namhlanje ubeyigest yethu. Esiyiphelile ukuthi ayizophefona ibe khona nathi. Sisele lo mcimbi njengabanye bamaqhawe sebenamava emculweni. Ama-guest ethu ebezophefona kuqala kune-top-cake ngoba i-top-cake ine-competition. Akukwazi ukuthi kungene ama-guest phakathi nayo. Manje banikeza isikhathi sokuphefoma ekuseni ngo-7 afike la aphefoma. Washaya u-7 umthandeni wangafika, washaya u-8 umthandeni wangafika, washaya yaze yaqala i-competition. Kunamzuzu ewukweli bafiwe ngayo ekuseni. Kunemthandeni ngoba sesabo kodwa ngokukhonjiswayo sabona ukuthi kunengaqhamuka ukuthi bengasalibambi iqiniso namenenja yabo masongo. So masisona ukuthi angaqhamuka yaqala i-top-cake okuwukuthi abantu abaku-top-cake bakwi-competition. Asikwazi ukuthi sifake umuntu phakathi kwabo ngoba i-competition njengoba bangena ngamavoti abo. Njengoba kuqala ku-top-cake kushiwo ukuthi uthola amavoti amangaki, aphefome kuzi-29 kushiwo ukuthola amavoti amangaki, aphefome kuzi-27 kuyoze kuyofika ngani. So besingakwazi ukuthi sishutheke ngegesi siphazamise i-competition. Bekungabe asibahloniphi abaculi okuyibona abayikhandile bavota bangena kule-competition. Wafika umthandeni ungowamasnani wabikela ukuthi sinenkinga yokuthi njengoba sefike late sekuze kwaqala i-top-cake ngeke asakwazi ukudlala. Uchazela uyizathu ukuthi asikwazi ukuvala ngaye umcimbi ngoba umcimbi unosingaye okuyena muntu ozowina ikhontamu namhlanje. Asikwazi ukuthi simfake ekugcineni. Ukhokhelo njalo njengoba ufakela idiphozithi yakhe ekugcineni. Samcala sangamfuna mana sathi ngoba sathi isikhathi sesimshayile siyamcala ukuthi akhululeke ngoba ngeke asakwazi ukuthi aphefome namhlanje ngoba akakwazi ukungena phakathi kwe-top-cake. Wathobeka umthandeni waveza umuntu ozwayo. Kufanele bahamba abantu bebethunyelwe kuyena waphuma ngale ngemva kwe-stage washonga nabangani bakhe basusa u-DJ bafaka owabo wangena e-stage. Ngoba kubuke ngathi ngumxosho sevalelisi bengakaphefoma umthandeni besashaya uSibuluke wakhe. Mangifika mina ngicishe isawu wafika wasethena asephelile amaminithi bengakaphefoma, hhayi ukuthi besevalelisi bengakaphefoma. So ngizakho kwenzeke le nto eyenzekile. Mina inkinga enginayo ukuthi noma kuthiwa phobu noma kuthiwa ubani akukwazi ukunakelisa umuntu angena. Unakelisa umuntu engawuhloniphi umsebenzi. Lo mcimbi mkhulu ungabala ngazi imali engifunga lo mcimbi ngakanazo. Bese kuzodelela ngubani oyedwa uwona adelele o-stage manager, adelele o-MC, adelele abahleli balo mcimbi, angene imikhanye phakathi kwe-competition, adelele abaculi abafake iy'mali zabo kule competition. Siphathe kabi kabuhlungu leyo nto leyo, siphathe kabi kabuhlungu. Yingakho nje mina bese ngifusekisa ngoba mina ngampela mina ukuthi angifuseke awushintshi noma bethi uyinsizi engakanani noma bethi unjani. Alanda yona-ke NIU ngoba bambizela yona bathi ngabe kungcono ukuba yangibulala. Guys, umuntu bengawuhloniphi umsebenzi ngoba ngilana nje nani umsebenzi wenu ngiyawuhlonipha. Uma unikeza isikhathi sokuthi woza sokwenza into ethile kufanele uyenze ngaleso sikhathi. Uma laba bakuqashile sebesho ukuthi sekunenkinga nje lalela phela khona sizophinde sikwazi ukusebenzisana kahle nawe ngesinye isikhathi. So mina angithandi umuntu ongahloniphi umsebenzi noma bethi uyinsizi engakanani ibhizinisi leli kuyasetshenzwa la. Asizile ukuzodlala, asizile ukuzogiya, sizosebenza. Kunabantu base-Australia la abazobuka abaculi
babheka ukuthi bakhona abangahamba bayophefoma kwi-Africa Tag babonani uma sekuqhamuka umuntu ongekho kwi-top 30 bathi bani bathi kwenze njani ileyo into yonakele kodwa-ke konke kuzohamba mhlawumbe ukubuza nje mama ukuthi njengoba mhlawumbe sekwenze igaba engikanjena njengonyaka uzawusihambisa indlela mhlawumbe ukuthi angengiqiko likaMaskandi esisebenzile futhi siwaziyo amagabelana so ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngipredict ukuthi ngonyaka ozayo kuzokwenzakalani kodwa ngoba ngisho ngikuthanda umuntu ofanele umsebenzi akekho umuntu ofisayo ukusebenzisana nomuntu ozohamba emhlaza ngoba ukusihlaza kusho amazwana phesheya lokho kwenziwa ngithanda emhlanje kusho ukuthi thina asikwazi ukulawula abaculi bethu la eSouth Africa umuntu uzenzela umathanda uzizwa ukuthi uyinsizwa nje wenza noma yini okuthandayo ilokho kwenzekile namhlanje kodwa ngeke ngishaye phansi ngonyawo ngithi umthandeni ngeke sisebenzisane yabo zayo ngoba nakho wenza ukuthi ngoba kuyiciko futhi uyasebenza kudliwa kudlila imali yethu njengoba la kudla abantu bakubo usebenzayo akekho umuntu esifiselayo thina ukuthi amikoshi naye adle ngekwakho kodwa esihlelanga ukuthi umuntu akahloniphe umsebenzi omnike ngoba bese uyashanela ngale ndlela okuzoshanela ngayo ngoba leyo nto ezokuphakamisa ngelinye ilanga Okay, jamani, kesi lingile ukuthi kuqedwe sangubona abakhangelayo njengamanje engingakusho nje ukuthi liyafika mhlawumbe uma sekuphefoma unumber 4 mhlawumbe singakwazi ukulibona selingena ngoba uVLB Mobile noma inkampani yokusibalela amavoti iyasabile nokuthi njengabantu all isinikeze ama-top 3 ngoba isaba ukuthi mhlawumbe phakathi kwethu ngoba sibaningi mhlawumbe khona ozoyiphuthuza so bayigoda nabi-top 3 so nje kusukela kwi-top 3 kuzobe kukhishwa nje below kuthiwa top 3 kuthiwa 1 okuhle ukuthi unumber 2 naye sizomhlonipha unumber 2 ngamavoti akhe ukuthi simnikeze naye isidingo angithi besithe unumber 2 uzothola i-double payment uma ukuthi ubekade echaje u-40,000 uzothola u-8 uma ukuthi uzothola u-8 bese-ke saphinde sathi sizombonga futhi ngo-10,000 futhi ngaphezulu uma ukuthi mebize u-20 shuthi sizokunika omunye u-20 bese eyokubonga nje kube u-10 naye usebenzile siphathishane elikhulu elingalo lokumbonga namhlanje ukuthi akuphela manje ngiyakubona ukuthi sisasho ukuthi ngonyaka ozayo umuntu owinile kulonyaka ngonyaka ozayo ngangeni so kuzobe sekungena omunye kuzobe sekuwina omunye okungenzeka ukuthi usengaphinde futhi afise ukuzama uma ngasafise ukuthi ukuzama kuzozama abantu kodwa sinesiqiniseko sokuthi kuzophela iminyaka eyishumi uma uNkulunkulu esivumela nabalandeli nabathanda umasikandi beqhubeka nokusaseka kuzophela iminyaka eyishumi kunabantu abalishumi abanamakhwantana emagceleni alright mama mhlawumbe ngoba sivile sisesezwa ikhonithi ekwazi ukuthi ukuzane emfake nomthandeni ukuthi emncintiswaneni wekhwantama mhlawumbe nangonyaka ozayo kuzophinde kuyinjalo yini anginaso isiqiniseko ngabe ngiqabanga ukuthi ngonyaka ozayo ngiyakwazi ukuzana phawula ngokuthi usavuna iwini uyabuya so angazi uma sebuya ukuthi kuzokwenzakalani thina sithi nje umkhulu othanda bese izathu zethu ngalo nyaka ukuthi sibenze amagesi bekumbe bahlonipha njengabantu ababambe iqhaza emkhulweni kaMaskandi ukuthi abeze bezosibusisela lo mcimbi sekwenzekile-ke lokho sawubona ukuthi umcimbi ukuthi usebenzile wamuhle nabo bethi lo mcimbi ngeke uzube khona ngoba bekho sibanibani nosibanibani nawo umcimbi siyafakazelana sonke ukuthi abalandeli nabathanda kaMaskandi bawesekile khona kunjalo engekho amaqhawe baqhubeka bona baweseka so uma bethi bona ngonyaka ozayo siyangena singoba ngithini ukubanqabela ngoba inhloso yethu thina ukuthi umfuni kube khona akukhombayo ukuthi wakuthola ngemali
ngabe mhlambe umuntu ovote kakhulu usayena mhlambe umuntu ovote kakhulu usimemezele emsebenzini ukuthi ngibone imoto yokhozi edela phaya lesineyinkinga zokuthola kodwa sagcina simtholile yenye insizwa yakamalunga ebivotela kusolwazi iyona evote kakhulu kubantu bonke abantu abavotile so siyitholile sayimemezela sikhohlekelayo sayimemezela kusemthethweni emsakazweni abantu bayizwa so iyaye represent blue nophathina wayo siyibhukhele i-presidential suit bazohlala nophathina wabo balale ehhoteli weekend yonke badle breakfast nedina bengakhophi ngisho kuthiwa njengamanje simbekela kwe-VVIP kuyisithuthwane sethu sanamhlanje hayi ngasimthole sesivana nje sinikeze ithuba lokubonga nje kubo bonke abantu abasaphotile lo mcimbi ngokuthenga ithikithi ngokuyiphatha kahle ungathini swele amagaba okubonga njengoba kuze banomcimbi nathi sesingovali ngokuthi umcimbi wokhala lona asazi ukuthi abantu bazowemukela kanjani kodwa uNkulunkulu wangena ezinhlizweni zabo bawuthanda umcimbi njengoba bekhona la siyabonga kakhulu kubo bonke abantu ikakhulukazi abavotile abavoti nabathenga amathikithi abo badela imvula bayizala emcimbini siyabonga kakhulu nabaculi izinto siyalibona estage ukuthi iphakeme kakhulu indlela abaphefoma ngayo siyabonga kakhulu kuwo wonke umuntu ngibonge kakhulu ikhandaba lesizwe ilanga basebenze kakhulu ngosikhathi sokuthengisa nasiqala abaze basikhathi ngoba niyafika asiyazi into yethu esikwazi ukuyihlukanisa nayo bakubeka sibonga ama-partners wethu FM basikushele kakhulu nanimzibile sibonge kakhulu ku-VIP Mobile okuyona inkampani isibalela amavoti siyabethemba-ke noma singakawaboni kodwa siyabethemba ukuthi balenzile iqiniso ukuthi ngampela bawinisa umuntu okuyena yena ofanele ukuthi awine kungayi ngey'nhliziyo zethu ukuthi thina sifisa ukuthi kuwine mali kodwa kuye ngeqiniso lamavoti ukuthi amavoti wona akhomba so siyabethemba ukuthi bazosenzela lelo qiniso bonga kakhulu solisebenzise umahlaba ufakele isandla ukuthi abatholi bekwazi ukukhokheleka sibonge kakhulu sibonga kakhulu no-road safety department of transport kababa uhlomuka bophela siyabonga nabo bafakile ngoba siyazi ukuthi baleka kakhulu ezokuphepha noma ikuphi ngoba imoto ayigcwelelanga zonke amay'funo zemgozeni abantu abazohamba ngey'nyawo kubalulekile ukuthi ezokuphepha sihlezi nezele ingakho befusile ukuthi babeyingxenyelo umcimbi konisiqinisisa ukuthi noma sesisuka la ekuseni sesami abantu baphephile baze bafike emakhaya siyabonga angazi noma khona osalayo Masiqinisekisa mama ukuthi khona akade bethi bazama ukubamba inkunzi la. Hayi ngizwela kuthiwa hayi kodwa bayitholile induku babethi bazama ukukhuthuza abantu ngizwile kuthiwa ezabo hayi zibajololile Hayi siyabonga mama. siyabonga